Basiza imbongi abafuna ukusizwa. Siyazi abasindele mthwalo abaliphethe kodwa abafuna ukusizwa. Ngihalela ukubavezela konke. Ngihalela ukubavezela konke engingakusho konke. Ngifisa ukumthatha ngimtshengise izwe lonke ngimkhiphele lonke. Thatha iwashi lakho ufake emanzini usichithe isikhathi uyibuke le ntokazi ngimnike lonke kube yakhe inhliziyo yonke. Ngimi phambi kwami ngiyazibuza ngiyaziphendula ngiyazi phendula. Imuphi odlula lo? Yimi lo ngididiyela imibuzo kimi ngami kuye ngedwa ngiyazi. Buza ubani lo? Ilo omuhle obona inhliziyo yami athinta imizwa yami ozwa ukuthi thabalala kimi ngaphakathi kuhlule ebhalweni uma ihlala maqede ngithi ukuhamba ibanga na bese kuyama nse ibanga na usuka kimi kuya kuye. Ngiyalela bavezela bonke engingakusho konke ngifisa ukumthatha ngimtshengise izwe lonke ngimkhiphele lonke thatha iwashi lakho ufake emanzini usichithe isikhathi uyibuke le ntokazi ngimnike lonke kube yakhe le nhliziyo yonke. Uzingene nje kumina ngaphakathi ngambiza nge-heartbreaker kodwa ayiphulanga yami inhliziyo. Ngiyadideka ukuthi ungene kanjani ngoba phela nama-cameras agadile yami inhliziyo. Akambonanga kodwa phela ngiyasola ukuthi uyena wabonile walinga ukuthi mina uzophuthumayo enhliziyweni loyo ntokazi akwakho ziphelele. Ngathi ngalo ngimbuka nje ngiziphelele. Phela uma ngasavuma ngiyakhipha zonke ziphelele. Esengakumina phela sengeke nje ngiziphelele. Nale bavezela bonke engingakusho konke ngifisa ukumthatha ngimtshengise lonke ngimkhiphele lonke. Iwashi lakho ufake emanzini usichithe isikhathi uyibuke le ntokazi ngimnike lonke kube yakhe le nhliziyo yami yonke. Phela ngicela ngivele ekhaleni nje ngithole i-date nale ntokazi. Awu madoda, le ntokazi seyitholile phela ibhachela yokuqala kumina ebizwa nge-B_B_E, Bachelor of Beautiful, yamaphupho ami phela nelandelayo B_L_O, Bachelor of Love. Unanesimali esingibusayo, isimali esingibusisa uma ngimbuka ngazovela athini, ye baba, kusho masuzela, masuzela kimi. Ngiyalela bavezela bonke engingakusho konke ngifisa ukumthatha ngimtshengise izwe lonke ngimkhiphele lonke. Ngithatha iwashi lakho ufake emanzini usichithe isikhathi uyibuke le ntokazi ngimnike lonke kube yakhe.